Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umagutshwa. Ngumshana wakwaNgcobo fuze. Omashiya amahla ngathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo. Umdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe. Upheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukeli wempunga yesintu ukuthi ngifike la ku channel ethe enkulu impunga yesintu TV. Angicele nakuwena ongaka subscribe ukuthi usubscribe ku channel ethe enkulu impunga yesintu TV. Wenzela ukuthi yonke imifanekiso eqoshiwe siyifakayo ukwazi ukuthi uyithole. Angiphinde ngibakhumbuza abantu ngespecial esinaso sencwadi, kodwa ke siyaphela ngomhla ka-15. Sithini isintu, amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokho bezikhombo kanjalo. 650 kuhlanganise nokuzithumela kuyatitilizwa. Kodwa ke siyaphela bafowethu ngomhla ka-15. Siyaphela. Sesoze sibe khona mhlambe ngonyaka ozayo uma inkosi ivumile. Namuhla bafowethu nodadewethu ngiyimpunga yesintu, ngiyafisa ukuthi ngike ngizokhuluma nomuntu okanye ngizokhuluma ngomuntu othi umehamba eya kubantu ababonayo eyobheka inkinga ezimkhinyabezile okanye ezimbambile phezu kwempilo yakhe. Athi umefika bese abantu ababona bamtshela ukuthi avune inhlanhla. Inhlanhla onayo isimanga. Kodwa uma enza okuthile la kufanele ngabe khona inhlanhla yakhe iyazibonakalisa njenganento ebatshazwayo, kuvele kuba amabhadi wodwa. Umebheja adliwe wonke amathimu. Okanye njalo umebhejile nekudliwa ithime eyodwa. Akuyona ke inhlanhla le, ibhadi impela. Uma uzothi udlala inamba zelotho kuphume eyodwa, akuyona inhlanhla. Aziphume zonke uma unenhlanhla. Lo muntu kuyena kuthiwa abantu abakwembethe bakuphathela umcebo ongakazi uzubona. Ucebile wena. Isigwile. Nabantu abakwembethe bakuphathela imfuyo. Akunkomo nazo, akumbuzo nazo. Ucebile nje. Kodwa umuntu umethu uyazibuka lokho kushiwoyo kuyena kuphambene nempilo ayiphilayo yena. Impilo ayiphilayo yena impilo yosizi, impilo yokuzihluphekela, impilo yokuxakeka. Lo mcebe ekukhulunywa ngawo akukho ngisho nento yena emnika ithemba lokuthi ngempela kusasa ngizoceba. Akuhlangani lutho. Kodwa bonke abantu ayakubona babawazi inhlanhla, kodwa wehlelwa amabhadi. Uma ifakile iCV akabizwa, kodwa kubatshazwa inhlanhla. Uma kufanele kuqashwe abantu ababili uyasala yena. Kuningi engakubalula. Kuningi engakubalula ukukuvezela uhlobo lwalomuntu engifuna ukukhuluma ngaye. Okukuthi kunomuntu ekuthiwa wena avune inhlanhla kodwa izinto zakhe azilungi. Ubona amabhadi kuphela, wehlelwa amabhadi nje kuphela. Ngifisa ke namhlanje ukuzoveza ezinye zezizathu ezenza ukuthi kuthiwa wena unenhlanhla kodwa inhlanhla ungayiboni. Angiqale la.
Kunomuntu owathi umezalwa wazalwa embethe. Umuntu uma ezalwe embethe usuke embethe ingubo ayembathiswe abantu abadala. Kunomuntu ke bafowethu othi umezalwa azalwe embethe ingubo yenhlanhla. Wazalwa embethe embathiswe ingubo yenhlanhla. Uma uwumuntu obatshaza inhlanhla kodwa inhlanhla ungayiboni, wilowo muntu ke wena wazalwa wembethe wembathiswa ingubo yenhlanhla. Uphinde futhi kube khona umuntu othola ukuthi ekuzalweni kwakhe wembathiswa inhlanhla. Akambathiswanga ingubo ephethe inhlanhla kodwa wembathiswa inhlanhla qobo lwayo. Lo muntu owazalwa embathiswe inhlanhla akembuli lo muntu. Ayikho imbuzi kufanele ayihlabe ancenge okwanye enza ukuthile ngoba ekuzalweni kwakhe vele umuntu vele wazalwa nenhlanhla. Wazalwa nenhlanhla qobo lwayo. Akazalwanga nengubo ephethe inhlanhla edinga imigudu ethile ukuba ayilandele. Uzongifakazela ukuthi khona umuntu nje othola ukuthi jave nenhlanhla akabikiwe ngisho ukubikwa kubo. Akakaza enzelwe isiko. Into zakhe ziyalunga nje ziyachuma nje into zakhe nje. Umeke wabheja nje uvela wine nje wadlala ilotho uyawina. Kuthiwa kufunakala umuntu uyabizwa. Into zakhe nje ziyakhanya nje unenhlanhla nje unenhlanhla. Kodwa akakaze enze lutho emsamo. Akakaze embule ngubo, akakazezwe futhi kuthiwa wazalwe embethe. Ingoba ekuzalweni kwakhe wayengembethe ingubo yenhlanhla kodwa wazalwa embathiswe inhlanhla qobo lwayo. Kodwa ke mina ngikhuluma ngalomuntu ekubatshaza inhlanhla kuye anayo kodwa akayiboni. Wazalwa wembethe wena. Yakutshela ke mina ngeyimpunga yesintu, wazalwa wena wembethe, umbethe ingubo yenhlanhla. Awuyembulile futhi ingubo yakho. Uma kukuthi uthi wena wayembula ingubo yakho, ayembulekanga kahle. Kungabe yembulwa ngendlela ithongo lakhe lidinga ngayo yini? Ngoba enkathini namuhla sinenkinga. Kunabantu abakufundela ukulekelela abantu. Uma bekufundela ukulekelela abantu bese bacabanga ukuthi ukulekelela umuntu kuya ngendlela ofunde ngayo, kanti ukulekelela umuntu kuya ngendlela ithongo lakhe elithanda ukulekelelwa ngayo. Yabona odokotela basentshonalanga, odokotela basentshonalanga hayi abafana nje abancane. Wonke umuntu odokotela ofundile hayi umfana omncane ke mina ke la kumina umfana omncane ngoba mina ngikufundelanga lokhu mina enginako ngakuphiwa kuyisipho. Awukho umshini engiwuthathayo ngubeke kumuntu kodwa ngilalela inkulumo ekhulunywa abantu abadala ukuthi lo muntu uzosizwa kanjani. Kanti umuntu odokotela ofundile wasentshonalanga uzothatha umshini amfaka umuntu uma efuna ukubona ingane kuyena ngaphakathi ukuthi iphilile, uzothatha umshini amfake kwi-scanner. Into engayincoma imshini hayi bona odokotela, imshini ngoba ngisho imithi yokwelapha lowo muntu akayazi ukuthi ithakwa kanjani, akayazi. Thatha imishini nje kuphela nje, imishini ufundela ukuthi ukwazi ukusebenzisa le mishini, uwazi ilanguage yakhona ekhulunywayo khona okuwukuthi uma umshini uveza kanje kusho ukuthi kuwukuthi. Hayi ngeke. Hayi bayingane kakhulu kubelaphi bendabuko ngoba belaphi bendabuko bona babona ngomoya. Abelaphi bendabuko babona ngomoya. Odokotela bakwazi ukubelethisa umuntu ophuphunyelwe isisu. Abakwazi ukwenza leyo nkinga le iyabadida ngoba basebenza ngemishini. Bafika babeka umshini kumuntu bakhulume ngento engekho, into engekho. Umuntu uthola ukuthi isisu sakhe siyakhukhumala. Bafika odokotela bamfake emshinini bambuke bakhulume lesilungu sabo. Afike kuthina sithi thina hayi
wena waphuphunyelwa isisu, wena uphuphunyelwa izisu, wena ubelethiswa. Bese sikunika umhlahlandlela ukuthi ukwenza kanjani lokho. Ubelethiswe isisu sehle. Odokotela abatheni ababonanga lutho kwesinye isikhathi, umuntu aphathwa amazinyo bamkopole ngemishini, bamfaka imishini ngoba bazi lutho bona imishini eyaziyo. Bamkopole bathi umuntu akanalutho ngoba vele ukugula okumphethe akubona ukugula eningakkopola ngemishini, ukugula kwamoya. Manje sinenkinga ke kathina namuhla kuba kunabantu abakufundelayo ukwelapha. Umuntu acabanga ukuthi umuntu makufanele embule ingubo iyodwa indlela esebenzayo, kufanele amiselwe igobo ngelithile. Hayi akuhambi kanjani. Akubona bonke abantu abayothi mabezalwe bembethe sekufanele bembulwe, kufanele badle impande. Akubona bonke kodwa mawafundiswa kanjalo uzoyibamba lapho, wena uzoba nolwazi lokuthi ukwelapha abantu kuneformula ethile. Akubona lokwasentshonalanga. Entshonalanga mawufika kudokotela nje uzothiwa breathe in, breathe out. Uzosho njalo udokotela ngoba iformula leyo abekelwa yona. La kwisinto akuhambi kanjalo ngoba umuntu megula akuguli yena, kepha suke silapha umoya okuyena. Iwona ke kufanele siwubuze, siwulalele ukuthi wona udinga ukwelashwa kanjani. Manje abantu abaningi bazembulile ingubo, kodwa ukuzembula kwabo ingubo umehluko abawuboni. Kuningi ke okungenza ukuthi umehluko ungawuboni uma wembula ingubo nakuba uyimbule kahle. Mawufunda incwadi indlela yesintu uzokuthola lokho ukuthi kungani uzothi uyembule kahle ingubo kodwa inhlanhla unayo iqhubeka ibatshazwe. Ungayiboni kodwa wena phezu kwempilo yakho. Uyofunda incwadi ke lapho ke indlela yesintu. Manje uma uwumuntu wazalwa wembethe izobatshazwa inhlanhla kuwena, izobonakala ngoba wayembathiswa ngengubo le othola ukuthi wazalwa nayo. Kodwa ayikho into eyinhlanhla ozoyibona yenzeka phezu kwempilo yakho ngesizathu sokuthi le ngubo le igubuzele. Ingakho kwindlela yesintu masiloba sithi ukuzalwa wembethe kuyinhlanhla eyibhadi uma ungeke uyilandele imigudu ekufanele ukuthi uyilandele wena njenganomuntu owazalwa wembethe. Kubalekile kuwena kubatshazwa inhlanhla kuwe ukuthi usondele eduze sikuhlaziyele ukuthi lo msebenzi wenza kanjani, okanye uthenga incwadi ungasondeli kuthini ngoba silobile ngako ukuthi uma wazalwa wembethe, uma sekufanele wembule leyo nto akuyona into oyenza esigodlweni sikagobela, akuyona into oyenzele ehlane, kodwa yinto oyenza emsamo wakini ngoba leyo ngubo ehamba nenhlanhla wayembathiswa yithongo lakho elisemsamo kini. Kubalekile ukuthi lo msebenzi uwenze ngendlela yesintu ukuze amathonga kini ezokwazi ukuthi akwemukelise lezo zinto awayekade vele kuhlelele zona. Ngenkathi uzalwe wembethe ufana nomuntu ogubuzele, ingakho kufanele wembule. Nale futhi angiyibalule lokho ukuthi ngoba omunye umuntu uzothi hayi mawuzalwe wembethe awuyembuli ingubo emsamo, kufanele ugeze mhlawumbe ngempande ethile. Noma ususitshela into yasesigodlweni sakho owayitshelwa yithoko. Thina sikhuluma ngesintu ukuthi uma wazalwa wembethe kufanele uhambe emsamo kini iyokwembula leyo ngubo. Hayi usitshele ngempande ngokwesigodlo sakho lokho ngoba omunye umuntu uzothola ukuthi yena ayikho impande kodwa umthatha umuntu amuse emanzini bese izinto zithi ukuthi hamu. Manje asikwazi ukuthi sifake ungqi ekutheni inguba yembulwa kodwa umuntu uyamgeza. Asikwazi ukufaka ungqi lapha. Ikhona indlela yesintu, umuntu kuthathwa imbuzi embulwe libikelwe ithongo uma kuthi ingubo yakhe yalahleka, kube khona indlela ezobuyiswa ngayo. Uma ufuna ukwazi lokho uyokuthola encwadini indlela yesintu i700 mawufika lemphelandaba seyenyuka i700 ngeke futhi yehle, ayisezukwehla i700 ngoba iphethe izinto ezibaluleke kakhulu ezijulile kakhulu, iwugobela qobo lwayo. Asidluleke siye kulomuntu lo kuthiwa wena vuya isigwili kodwa umuntu uyazibheka uyimpofana. Kuthiwa wena vuna imfuyo
Kodwa unayo imbuzi, unayo inkomo. Uma izalile bandla okuyithole lakho kuvele kuzifele nje. Nembuzi zakho ziyazala bandla zibuye zife. Konke kuyacikizela. Kodwa mawuhamba kuthiwa wena, imfuyo kuwena, abantu abakuwena bakuphathela imfuyo. Sewakwenza mhlambe nokunye wahamba wayemsamo ufike wacela ukuthi lo mcebo eningiphathele wona ngiyacela ukuthi ningiphe. Ngiyacela ukuthi ke ningamukelise wona. Ngiyacela ukubona manje ngamehlo enyama ngoba uma ngiya kwabamanga bayangitshela ukuthi mina ngicebile. Kodwa umceba nguboni. Ngiyacela ukuthi ke ningamukelise wona. Ayakwenzeki lutho nemfuyo wayithenga imbuzi ngokuzwa kuthiwa avune imbuzi. Wazama ukuthenga imbuzi eyodwa ukuze phela izokwazi ukuthi izale ezinye. Kodwa imbuzi zakho ziyazihutela nje, azicaci njena ziyafa futhi. Make zantathu nje ivele ife yodwa uthi uyabheka isidliwe na izinja wehlelwa amabhadi nje kodwa kuthiwa navu ucebile wena uphethe imfuyo. Kuthiwe hey wena kufana ngabe unebhizinisi elihamba kabi. Uyalizama nalelo bhizinisi lishona phansi. Akunyakazi lutho, aliphambili. Ufike kwimpunga yesintu, ikubuza ukuthi impunga yesintu ke walibika yini. Ugijima hambe yolibika licikize futhi still. Mayifika impunga yesintu ithi kunomuntu otholoko ukuthi abantu abamembethe babecebile. Kodwa ukuceba kwabo kwangekona ukuceba okuhlambulukile nokuhlanzekile nokuyintando ethongweni elalikade limembethe. Kunabantu abahamba baye kothwala babe nayo yonke into, bahambe ngeemoto ezinkulu, babe nemfuyo eningi, yinaba nezinto ezenza ukuthi imfuyo phakathi kwegceke yande ibe ningi. Ithi impunga yesintu lo muntu umefika kwelamathongo, amathongo afika mise. Athi wena umcebo owawukade unawo akuwona umcebo ohlanzekile. Kunabantu abafa kwaceba wena. Kunabantu impilo yabo eyashoveleke emuva phakathi komndeni kwaphakama wena. Wena waphendula ithongo labheka wena. Wena waphehla amanzi amnyama. Abafowenu nodadewenu makukhona into abayenzile emsamo bese kuphakama wena. Mana lapho ke awukwazi ukuhlanganyela kanye nathi. Athe suka lo muntu bese avela akhethe wena. Wena wawukade unezilwane wena. Wawunemkhovu wena. Wawunamadoda omgede wena. Owafika ukukhulume nawo. Wawunezigubhu wena ezakhiwe ngendlela enyantisa igazi. Wathola konke lokho wakuthola. Usufike la ke manje kwelamathongo. Akungenwa ke la nalezi zinto. Buyele emuva. Useyabuya lo muntu uzokwembatha. Uma kwembatha moya kwababonayo bathi hey kukhona umuntu la ocebile. Kufana ngabe uhamba ngeemoto ezinkulu. Kanti wena lo muntu okwembethe indlela wayecebe ngayo wayenesithwalo phakathi. Kunezifungo awayekade ezifungile ukuze abe nayo yonke lento. Wena usuyafika wena uyemsamo wakini. Uyothi mathonga kithi aphethe ukukhanya nezinto ezinhle. Uma ngihamba kuthiwa ngicebile ngiyacela ningamukelise lo mcebo. Kanti lo mcebo obonakala kuwena umcebo ophethwe yilo muntu ithonge limgwebile ongangenile kwelamathongo. Ngeke ubone umehluko. Kofanele ukuthi uzuhambe leyo ndlela awayekade ihambile. Awuthi ngixoxele kancane. Ngelinye ilanga mina mangiphupha ngilele ebusuku kuqhamuka ikhehla lakithi kaMbanjwa ngoba lavela lekhehla ngangikomunye umuzo kaMbanjwa ngingekho ekhaya. La ngiphonsela ukhiye wemoto ngawunqaka. Labe selithi ivula imoto ezazimile la kwakukhona iLand Cruiser le yaka Toyota le yakhiswe kweFortuna. Kukhona ama Mercedes zipakile la ngathi mangushaya ukhiye kanje kwavuleka le inkuzimalanga le yaka Toyota. Lase lilekhehle yakho lemoto. Woza ke sihamba.
ayisahamba nangempela sangena ngaphakathi la endlini mangifika kosiwe la kosiwa ivorce labe selithi lekhehla basakosela inyama ngithi mina yisabatha namhlanje angidli mina into eshisayo ngesabatha lathi oh kambe uyasabatha lathi hayi kulungileke labe ke selingitshela ke ngale mkhuba yabo ababekade beyenza okuthi kufuna ngithola amafutha athile namafutha athile la ngiyalela yonke lento elifuna ngiyenze ayi ngase mina ngumuntu ophikisayo lacasuka lathi buyisa kwalokhiye ngalibuyisela ukhiye walo uma sengenza ucwaningo ngiyathola ukuthi lekhehla kwakuyikhehla elijulile elanemkhuba yalo ngelinye ilanga futhi liyafika ngokwesibonakaliso lifika ngempophomeni lithi uyayibona lembobo le kukhona umgede lithi ngena la uzofica amadoda amabili amafishane uzocela yonke into oyifisayo iyobe seyenzeka nakhona ngagoloza futhi ngathi angiyenzi mina leyo nto ngiqonda ukukutshela mbukelo wempunga yesinto ukuthi uzobonakala umcebo kuwena kanti lo muntu oveza umcebo kuwena wayenezifungo ezithile indlela wayehamba yayingaqondile ugwetshiwe la ekhona ufuna umuntu azokwazi ukuthi ahlale naye wakhe iqembu manje naye lokuthi uma lowo muntu ozabe emembethe ezobe egila lemkhuba yakhe ozokwazi ukuqhubeka amgilele lemkhuba yakhe eyothi mesedlulile emhlabeni amathonga emxosha bese athola umuntu azohlala naye bangakho abantu abathwele kunamhlanje ingoba vele umcebo wabo uphethwe abantu ababekade bethwele nabo kufanele ukuthi bathwale ukuze bakwazi ukuthi nabo bacebe omunye umuntu uthola ukuthi ikhehla lakhe elimembethe elimphathela imfuyo linento ethile eyayikade yandisa imfuyo leyikhaya uthola ukuthi lento yakhe ethile yayihlatshelwa njalo ngonyaka ukuze imfuyo yande mayandile imfuyo kufanele kuginqike inkomo kufanele kuginqike imbuzi manje wena impilo oyiphilayo akuyona lempilo elaliyiphila yona lekhehla wena uyayesaba leyo mpilo kwesinye isikhathi bakukhombisa abantu abadala bathi hamba uye kuphi mhlambe ngizokwenza isibonelo uze lemphelandaba uthola ukuthi la emphelandaba mhlambe kukhona otikoloshe mawufika ufika ubone wena ukuthi ayingeke la kukhona otikoloshe mhlambe emphelandaba kuvele kuthiwe wakhelwa isigubhu wena usuyezwa impunga yesinto ichaza ukuthi izigubhu ziyabheda uthi ayingeke impunga yesinto yathi isigubhu siyabheda kanti lekhehla lakho imkhubela ligila lomcebo elikuphathele wona njengoba likuse lapha kulomuntu ongaqondile ingoba nalo vele lalingaqondile ngeke abantu abadala bakuthathe bakuse kumuntu ongaqondile ekubeni bona babeqondile yayikhona nabo imkhuba ababekade beyigila ungabona wena imkhuba enziwa abantu uyisekelo ukuthi hayi ayinankinga ingoba vele abantu abakwembethe banjalo manje nake bafowethu nodadewethu kubalekile kumuntu nomuntu ukuthi akalwenze ucaningo ekhaya kubo abuze kubantu abadala ukuthi labantu bale ekhaya ekuthiwa babecebile kodwa thina sicebile babecebe kanjani ngoba phela uma kuukuthi konke ababenako kwakuyisibusisa babesithola emathongweni abo bazokwazi ukuthi nani baninde akuzuba khona izifungo akuzuba khona izinto ekufanele ukuthi nizenze ukuze lo mcebo ukwazi ukuthi uhlale kunini hayi angageqa amagula ngoba ngemuke uma kuukuthi kukhona imibuzo eninayo la kuma comment section nizobuza bafowethu nodadewethu so bese siphendula seyimpunga yesinto kanye sibuye ngomfanekiso oqoshiwe la sikhona sitholakala eThekwini kwaZulu Natal emphelandaba lapha ku Street West Walkability e4th floor office number 420 ikhona ke emphelandaba esigodlweni sempunga yesinto la ufika khona nizoxoxa ikuchushise ikuhlahlela indlela ikunika umhlahlandlela ukuthi leyo nkinga obhekene nayo udlula kanjani kuyona ushayela zona ke inombolo lezi wenza uhlelo lokuthi ufike kuthina nangokocingo kuyenzeka ngokocingo uma ukuthi ukude uyakwazi ukuthi uyibook iappointment ngokocingo sikuhlelela isikhathi nakuba ke ucingo kuba nzima kakhulu ngoba kuba isikhathi zantambama
Kodwa-ke ngiyacela siqhubeke njalo subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Siwuthathe umfanekiso oqoshwe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga.